I think ukuthi kuleminyaka khumbula ukuthi lento yomdavazo ngilo ngaqala ukuyikhuluma njena kuma radio kwakuyinto engangakhulunywa ngayo and esikhathini esiningi umuntu wesifazane vele wegxekwa ngako kuba manzi kubonakala ngathi kushuthi umanzi nje ulusi kushuthi wisinebe njalo njalo bulele nomunye umuntu usilisa. But ngiyabonga nje kubalaleli ngoba iningi labo kakhulukazi laba besilisa sebenako ukunderstanda ukuthi umuntu wesifazane memanzi akusho ukuthi lo muntu ubelele nomunye umuntu njalo njalo. But ikhona kakhulukazi kubantu besifazane still leyo nto yokuzinyeza. Okay, uthola ukuthi eyedwa nje uyazinyeza kodwa kakhulukazi if uke wakhona umuntu owakwakhuluma ngokuba manzi kwakhe, or if yena lo anaye msalofu uyakhuluma mhlambe ambona ukuthi avele yeke ayi ingcono siyeke yebo umuntu mesho nje athi ayi ingcono siyeke usekhulumile lo, or omunye athi hey wamanzi kangaka kwenzekeni. Alright, ngoba mebuza wena nawe uthi ukulesimo lesi kodwa uma naye sebuza wena ukuthi hey manje wamanzi kangaka kwenzekeni, or akubuza ukuthi khona yini into errong, so already kwawena ugcina suzijaja lapho. So usumuntu wesifazane awusa enjoy wena umdavazo ngomzimba wakho, sunake ukuthi yena lo muntu uzwani, sunake ukuthi lo muntu mhlawumbe uzotshela yini abantu or so nawe ngesikhathi usucabanga khumbula again ngithe ingqondo indawo yokuqala lapho umdavazo uenjoya khona. So if wena suyacabanga manje na susayitsheni uyasesha manje lana umkhwanazi, so kukodwa lokho kuzokwenza ukuthi igazi manje alisayi kwisitho sakho sasekameleni ukuthi uze kumnandi sile ngqondweni ukuthi cabanga phela manje mase nemizwa yakho isiyawa ke umuntu wesifazane. Okay, but also I think kakhulu if umuntu wesifazane ezibona ukuthi uyajajwa lo muntu anaye uyamjaja, umjaja ngokuthi umanzi, umjaja ngokuthi uvulekile inkomo yakhe kwayena ugcine esengazithembi. Kanti kwesinye isikhathi kungakona ukuvuleka ngoba ukuvuleka enye into. Kwakona nje ukushibilika ukuthi umuntu usemanzi kakhulu kukodwa kugcina kuba ngathi uvulekile, kanti ingoba ayisekho lezi inyama kwawena umphambili wakho ezimbambayo uzwe lokwakuhla leya friction. So lo wesilisa naye uzozwa akezwa kahle ngoba phela kuyashibilika, kanti naye lo wesifazane naye akezwa umphambili umkhuhla ngaphakathi ngoba sokuyashibilika kakhulu. So bagcina bobabili imizwa bengasabi nalo bamnandi lokuyana bekade bezokuzwa. Okay, lapho inkombankombane kasayizi kakhulu ngoba khumbula ukuthi if nayo lo wesilisa usize wakhe ubengaphiwe kakhulu, uyabona uzothi if lo wesifazane seshibilika uzoshibilika liphuma umphambili ushibikele ngaphandle manje kanti ingoba naye usize wakhe mhlawumbe ubengaphiwe. But uyabona leyo nto akuyona into yokujajana, asijajani la ngoba phela labantu bobabili bayathandana bafuna ukuthi umdavazo wabo mawuhambe kahle. Kodwa nje sesichaza ukuthi ezinye izinto ezingase zidale ningasezwa ningaswazwani nalo wesifazane ethi angimuzwa lo nalo ethi angimuzwa, kanti one kuyashibilika, or also naye usize wakhe lo muntu lona wesilisa naye umncane and usegcina useyashibilika khona ngaphakathi kumuntu wesifazane. Kodwa ke mase kuba khona lokuba manzi osoku too much manje. Bengisathi ngiyalapho mina dokotela ukuthi osokukhulumile wayichaza nokuhlangana kwalamanzi. Bese kuzoba khona isimo sokuthi kube khona amanzi mhlambe naye lo wesilisa azothi mayengena ngenduku yakhe ezwe ukuthi impela ngathi ngiyena kuwo amanzi. Sure. Ngalendlela ukuthi mhlambe noma ephuma azithola ukuthi useze waba amanzi wayena aseyamthinta amanzi. Sure. Mhlambe futhi lokhu kunyakaza kwakhe ngesikhathi benyakazisana lapha kugcine sekunomsindo okhombisa ukuthi khonto enamanzi okugijinywa kuyo. Sure. Now khumbula ukuthi sithi amanzi nje kodwa empeleni sisho ukuthi uketshezi ngoba lelo uketshezi lesinamanzi linamafinyela linamafutha ziningi izinto eziba khona lapho phakathi. Alright, now khumbula ukuthi ngoba nowesilisa naye ngithi sithe last week ukhipha icene and uyakwazi nokuthi akhiphe icene even up to a teaspoon 5 or 5 mils into eningi leyo uzokhipha nje into engaka uyikhiphela kumuntu naye nawakhe amanzi. So uyabona ukuthi kunalabantu ababili, naye lo imizwa yakhe iphezulu umanzi ngoba uyakufuna, naye lo uzokhipha icene ngesikhathi infende uyalikhipha naye le cene already usiya eda
kuwena uwumuntu wesifazane ukuba manzi. Okay, into yokuqala le. So ngesikhathi umdavazo wenu unamanzi or uzwa ngathi kumanzi, lobo bumanzi lo uketsheza akuphumi kumuntu wesifazane kuphela ngoba nakuwena uwumuntu wesilisa khona okuphumayo. But ke asike sisho izikhathi lapho ke owesifazane ke manje kuukuthi kwayena is too much amanzi abakhona oba uketshezi lubakhona ngaphakathi ke sokwenzekeni. One, khumbula ukuthi nalo lolu ketshezi liyahambisana nama hormones. Okay, ukuthi ama hormones akho ami kanjani. All right, so kusho ukuthini lokho? Ngesikhathi umuntu wesifazane ezithwele, number 1 uzoba manzi more. All right, ngesikhathi umuntu wesifazane ezithwele, again because igazi lomuntu wesifazane uma ezithwele ligijima kakhulu kunomuntu ongazithwele. Khumbula ukuthi ngithene eqaleni okunye kuba manzi phakathi kwenkomo kusuke kuya ukuthi igazi lisihambela kugcwala kwinkomo. But lo ozithwele angithi igazi lakhe liningi kunalo ongazithwele, so uzogcina bamanzi more naye futhi ngoba igazi lakhe ligijima even more. All right, so lo ozithwele uzoba manzi also more than well sengiyasho nje mhlambe umuntu oyedwa uzoba manzi more ngesikhathi ezithwele than if engazithwele. All right, mhlambe uyajova. Okay, kunento asebenzisa ama hormones again nako futhi kuzomenza lokho ukuthi either abe manzi kakhulu or kuzomenza ukuthi abe manzi kakhulu, kakhulukazi estrogen izomenza ukuthi abe manzi kakhulu. All right, but also khumbula ukuthi sike sakhuluma sinawe ngento yokuskwetha ukuthi kunenye igland futhi again le gland kumuntu wesilisa iyini prostate, kumuntu wesifazane sibiza ngokuthi skin gland. Again ngoba lezitho ziyafana zonke, onako lokhu nako kuphela kusafani exactly but inyama zako kuyafana. Nalo wesifazane abanye banayo le gland sasalele kubona, abanye abanayo. All right, kulo onayo ngathola khona futhi noketshezi oliphumayo futhi kancane ngesikhathi nidavazana nje oliphuma lizo eda futhi lokuba manzi. Uyabona, so uyabona ezinye izinto zonke lezi zizo eda ekubeni manzi. Mase kuba khona okunye okurongi ke lokuba manzi. Okay, osuke sekuhambisana nokuthi kunokungcola phakathi. Ukungcola lokhu ngikhuluma ngani ke nge-infection. If lo muntu une-infection thizeni, if lo muntu une-discharge, okay, if lo muntu le discharge yakhe inuka kabi. All right, whether le discharge inuka ufish, inuka iqanda, inuka into ebolile, konke lokho kusho something lokho kunuka lokho ukuthi ngabe kuyini. All right, if lo muntu wesifazane une-discharge nje also kuyaluma, une-discharge nje lo muntu wesifazane enukayo nesinya sakhe siyasinda mehamba sibe buhlungu, une-discharge nje enukayo lo muntu wesifazane uthi mhlambe menidavazana uthola ukuthi kuphuma nanegazi as well ngesikhathi nidavazana. Uyabo, so uyazibona zonke lezi zinto or uthi mechama kube buhlungu umchamo, already zonke nje lezo zinto yakutshela cha is not make sure. So kunesilonda la, so kunento edinga udokotela usiza, akukona nje ukuthi umzimba wakhe lo muntu wesifazane onjena, but kwawena upartner wakhe leyo nto ialarm ethi cha lo muntu wami ngimjwayele akanjena, udinga usizo, angimtholele usizo. Dokotela, khona ke mlalelo Khoza FM iba ingxenye ke lokukhuluma kwethu ngokuthi ke uthumele ke umbuzo noma uma ufisa ke ukuthi uphawule kulolu daba udokotela esikhuluma ngalo kulesihloko sanamhlanje. Ungathumela ke voice note yakho kule nombolo elula khona ethi 0791639874. Ngiphinde inombolo 0791639874. Noma ushayele bukhoma kule nombolo elula khona ethi 0860022437. Lolu Khoza kumaphiko phiko elawini nodokotela Nomcebo Mthembu.